Umndeni usamile kufunela ubulungiswa kuMasipala waseNdini kushona indodana yabo. Mbukelo esilethe kuhle TV siyakubingelela, kanti uma ngabe uqala ungena ku-YouTube channel yethu acela upresse usubscribe ukuze sikwazi ukuthulela ezilandelayo. Kanti esiqhubekayo zithi umndeni wakaNkabinde enyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal usamile kufuneni ubulungiswa kuMasipala oNdini olundi ngemva kokuba imoto yamasipala kusolakala ukuthi ibihamba usomlomo ishayise indodana yabo qede yathulela endaweni yesigameko. Obese kuthusa kakhulu ukuthi-ke ubese eshayisa indodana yabo qede wadla phansi ngemoto yomkhandlu wayongena lapho kwaMasipala oNdini. Ngokusho kwabezindaba bathena umntwana ubese ethulela endaweni yesigameko, kanti yena lo behamba ngemoto yomkhandlu ubese edla phansi ngenkunzimalanga yejubane ebalekisa imoto oyoyifihla. Kanti ngokufakaza kwalaba abasebenza nabo noma abasemsebenzini womkhandlu noma uMasipala waseNdini kuthiwa imoto ibonakalile ingena ngesivinini iyoma lapho engajwayelekile ukuba ipake khona. Kube sekuveza ubufakazi bokuthi ungomunye wonogada bakhe bebehamba ngemoto yomkhandlu. Njengalokho efihla ubufakazi kwazeka ukuthi abavumelekile osomlomo ukuba bashayele lezi moto zikaMasipala. Kanti okwethu ukuthelise kakhulu umndeni ukushayisa indodana yabo qeda adle phansi ngenkunzimalanga yejubane ebese ezama ukusula ubufakazi ngokuthi bathi omunye wonogada obekade ehamba ngemoto, kanti ngokufakaza kwabantu bathi ubonakele. Emveni kokuba kusabalale lolu daba ezinkundleni zokuxhumana, unobhala woMasipala waseNdini ubese ekhipha isitatimende esinkundleni zokuxhumana esiqinisekisayo noma esiveza ukuthi bewuMasipala bayazwelana kakhulu nomndeni wakaNkabinde, futhi akhona amalunga kaMasipala asephikelele emndenini wakaNkabinde ukuyobhonga emswaneni qede babone ukuthi isiphi isixazululo abaqhubeka naso noma abavumelana naso.